awubucula nje okwamanje singena live phela la ngena live ku Instagram Qabisha ivideo bese siyabuya sizoyisha sisiba. Qabisha ivideo clean. Qabisha ivideo clean bese siyabuya sibuza. cha sengilive vele quality wena quality awasha Uba lo phethe iPhone omunye. hayi bo ayikho ke phone ekhanya ungidlula le ngisho ungabuza usibani Uthi u live lapho Zulu omnye beshutha ke ivideo leningi. oh awushuthe lapho lo alinge yakho Awuna space. peace injane yakho peace awushuthe ngeyakho ivideo Asekhona amafoni athi storage full. Ngithiza ngikazi ngipithiza lesiyazizo singiluze ne eliyama kodwa bengizoyikhokha ekhangimemali. quality uyakwazi ukukhuluma English. Oh, that's cool. ha Okay, saqala nje abasebenzayo. kunentombi yaseGermany engifuna ukukhulumisa nayo Abacula abaningi bevote nayi quality nayi Marco, how are you I'm very, very good. And you? I'm nice where are you In Germany, at home, at my place. oh Germany Yes. what's the time that side Same time as in South Africa. but why is it It's still like, midday? because it's summer right now. It's not winter in South Africa. It's summer and it's getting dark by 9 or 10 p.m. oh yes my friend quality Yes, you see this year, it's still not dark. Hey, beautiful lady, how are you? Hi, I'm fine, thanks. And you? Yes, I'm good. It's quality now. It's quality. You can talk English or not? What? Can you talk English? Hi guys, what's on? we at the studio Oh, are you recording some new music? yeah I wanna drop some new music so we busy working Oh, okay, I understand. Wow, that's cool. yes. When are you coming to SA Ask your president. The borders are still closed. There are no flights available due to the virus, you know? oh okay but no let's hope the president will open very soon I hope so, but I think the situation in South Africa with the coronavirus is not that good. They have to get it under control and then they will fly again, international flights and everything, so everyone can travel again. I think it's going to take some time, but I hope it's going to be soon. yeah oh okay then we'll chat soon For sure. okay say bye to quality Bye-bye. So are you recording music too? Are you recording music? Is he recording music? Are you recording music right now? Yeah. Okay. I think I don't know you. What's Yeah, your name check again? quality on Instagram. Check quality Biela. Okay. Yeah. Okay, that's cool. So you are recording together with Big Zulu With or Pixel, yes. oh, Yeah. that's nice. I asikhulwe nale yankulumo sivele sihlale kuyo vele manje hayi bayakhala abantu la ngebiyela hayi bathi hayi ngeke lidabadla kakhulu Kanjani? Usweka noma isingisi. bathi konke nje Impahla phela iqhaza isingisi emlonyeni ngokuzulu kuphela. khuluma phela biyela Jabula mama, jabula mama. Jabula mama.
abanye abafazi emafeni babeshiwa namatekisi abanye abafazi emafeni babeshiwa nemfuyo ungasho nje sondlonyoko khohlwa awujabula mama awujabula mama awujabula mama awujabula mama abanye abafazi emafeni babeshiwa namatekisi abanye abafazi emafeni babeshiwa nemfuyo wodwa baba ungwebo washiya thina kubo uzweli yabo futhi which means kumazi sibhesi okay angikho la kusasa sondela khona ngishiya ngani intambo la yeah kusasa la ipage lapha lapha Facebook sine concept ezobe live ichannel ngizobani ngabo 7 nje mara 7 ube online lapha Facebook ufollow Big Zulu page lakhe sizobe si live kwenze into esayifana le uzobe kune stage lapha sobe si proper uzobe performa khona yeah ngabo 7 nje umuntu aqala be ready nilungisa ama data ngizoniperformela cha kumahala ngincharge lutho bathi awuzwakali ngani ngizokala kanjani bathi speakers valekile ngoba usibambile cha ngisibambile ispeaker ukhuluma ichacha noma mindset cishe ngiyangizwa manje bathi asikuzwe manje uyenzeni manje phone ishuthi charge ngiyangizwa manje sesiyezwa awuqale phansi no lento iqale mawufaka i-charge bafowethu kusasa ngo7:15 nginenzela i-concert kusasa ngizobe ngiperforma for 1 hour so ngiyacela abafowethu ukuthi ngo7:15 wonke umuntu aye page la ka Big Zulu izobe live epage la ka Big Zulu from 7:15 nginifakela istage sound ama lights yonke into kuzobe kuyi concert nje enswembu ngizobe nginiperformela for 1 hour so ngiyacela bafowethu kusasa ningalenzi iphutha nitshele nabanye singenene page la ka Big Zulu sobe siperforma phakathi eSpeeds sixhume yonke into phakathi eSpeeds sizobe siperformela phakathi so kusasa ke ngabo 7 ningalenzi iphutha asihlangane epage la ka Big Zulu number 1 njengowazi le ngoma bafana ngomsoko uNkulunkulu wayeqopha ngoba wayebona mina kunesitolo uthi bonke ehambela lapha uyithatha uyibuyise kwenzi bafana ngomsoko uNkulunkulu bale ngikhuluma nami uqobo leyo ngoma le uNkulunkulu umswele khona ngokuphekela ngakuphe ecela ukusethula isizwe Quality uNkulunkulu umswele ngizokuxosha kusasa ake akulalela ke ngizokuxosha kusasa ngazi ngoba asikhulumi kulokho zakufilm umuntu basibona bakukhulunyele iyabona vele uthini jaja wena uthini namhlanje manje uthini njengama kunjani cha phela ngithi namhlanje yini uba lalela no lalela namacelo ke kanje inkinga ukuthi namhlanje asigqokanga kithi ngokufana yini asigqokanga ngokufana mina ngimokwi ibizwani ngosho ngimokwi casual mina then wena ukwingezo no bafangike kodwa ke ngithi ngeke ngokuba sithatha samsemthani lalela wena usageza ngendiswe quality bill yakhuphuka kimi kusasa mangeza sasa ibill izobe ingenda indisho kusamagbethisa phezulu enze ndishini bafowethu ngo7 bafana 7 isasa
sobe sikho. Asihlanganeni kusasa nizabe senibona ke futhi lento engiyikhulumayo ke kusasa nizobe nimbona uNkulunkulu omswenko ke kusasa quality inkinga ngevele mina sengigeza uthukela ke mina ngoba cha bayacomplaina ngebhili ukuthi ibhili yakhuphuka njalo mangigeza so sengidecide ungcono ngiqonda uthukela uqobo so uzohlala endishini yakho uphenduke nje bekwendishi yakho akunayinkinga futhi omjalo asihlangane nothukela Bye. swale Uthi ngihlalele manje ngiyakhona nomlungu la.